Sanibona igama lami uSiyanda Maphumulo lo othi shiq. Yenzeka leyo nto mfethu ngiyatholakala ku-Instagram, ngiyatholakala ku-TikTok, ngiyatholakala ku-YouTube naku-Facebook, ngiyatholakala nasekhemisi eliseduze nawe. Yeah, so kwenye indawo bajwayele ukuthi bebethi ngizogcina kule show nganqaba ngathi ngicela ungagcini ngoba kwenye ishow kwakuthiwa ngizogcina uhlelo lagcina lingafikanga ekugcineni, so ngagcinanga. Bengibuka ukuthi nalonyaka indlela omude ngayo yazi ukuba unyaka odlula bese unyaka ozayo. Mina angenzanga icomedy ngoba ngingafundanga mhlambe. Nami ngafunda ukuthi engangifunda nababekho la. Kodwa ngafunda ngempela. Ngangifunda esikoleni sethu i-special school. Hayi ngoba nginenkinga mhlambe engqondweni cha. Ukuthi nje ngiyasithanda lesa sikole. Into engiyithanda lesa sikole ukuthi uma unga-understand uthisha uya-understand. So akuhlali nga-understandanga muntu. Mengasa-understand uthisha nathi asisa-understand. Silanti sikuphi la. Uma ungayi-understand le joke wangalunga esikoleni sethu.